Izingane ezinezinsuku ezine zizelwe bezigcinwe egunjini lezingane ezibelethwe ngaphambi kwesikhathi. Zinyamalale izolo ebusuku emva kokubonakala kwabesifazane ababili abangaziwa bengena bephuma nesikhwama seputumende esikhulu. Baboshwe namhlanje ekseni khona esibhedlela ngesikhathi iphoyisa ebelizophenya libabona bephethe izingane. Bahluleka ukukhipha ubufakazi bokuthi bangoni nabazo. Abantwana bebevela uncancisa, so babancancisile abantwana babashiya ngelaxesha bashiwa ngalo. Babuyela abantwana so bona bebesenza ke okweround kuba beqala bebengena u6 mhlawumbi. Bafika ke abantwana abayi2 ngoluseqaleni ibe ngophakathi wayekwa luphakathi kwazothathwa luka ahlumile ngowesithathu yena luka ahlumile. So ubathathile ke lo muntu bathathile washiya amabhayi abo. So umbuzo wethu ke ngoku uphuma njani kukho isecurity, ungene njani enesari thina singakhange singeniswe as ifamily. Akucaci ukuthi laba besifazane ababili bayithole kanjani intuba yokungena egunjini okugcinwa kulo izingane ngoba kuthiwa onogada babanqabelile okokuqala. Izingane ezitholakala ezisaphila zisesimweni esigcwelisayo. On my arrival here, the news was shared with me by the chief of staff, by the CEO of the hospital, to say that no, the babies have indeed been returned, and they immediately took me to see the babies. I was informed by the nurses that the babies have indeed received their first feeding. The babies have been assessed. It's 2 premature babies, and they are in good health. Laba abesifazane bazovela enkantolo yemantshi yaseBrighton kusasa babhekene necala lokweba izingane.